Thixo unamandla wonke asiphe Sukuma nokubingelela isihlalo sasezulwini namaNazaretha nehamente ingcwele yonyazi lwezulu ayibonge Nkosi. Bantwana basezulwini ngisukuma nginovalo ngiyathuthumela. Kodwa ngoba lo nkulunkulu okukhulunywa ngaye ngiyamazi futhi ngimbonile ngumntwana omncane. Lo uguqile bantwana basezulwini mfana kaNgcobo entabeni zaseMkhomazi ayibonge Nkosi. Bantwana basezulwini ngizoba mfishane ngoba isikhathi sobaba bathe asisibheke nabafowethu sebekhulumile kodwa ngizokhuluma nje okwenzeke izolo. Unyazi lwezulu lunyakazisa umkhumbi walo luza entabeni zaseGoli ayibonge Nkosi. Kuthe kuleli aviki bantwana basezulwini kufike ubaba umfundisi ebesinaye ekseni ubaba umkhwanazi nobaba umvangeli uDlomo bezosho eManazaretheni ukuthi unyazi liyeza eGoli. Kuthe ngesonto bantwana basezulwini kuzoza kube umsombuluko. Ngilele edokodweni engihlala kulo. Sengiyazibona ebusuku bantwana basezulwini ngikuwo lo muze lesikuwo wasekuthuthukeni. Kuvela ithuba lokuba sinikele. Sengiyasuka nami ngiyakonikela ephaketheni imali eyaphuma noma umnikelo waphuma ephaketheni lami. O5 ababili laba basha banomandela. Ngathi mangifika phambi kwesihlalo sobukhosi ngathi Nkosi yamakhosi ngicela ungiphe umsebenzi ongasayokuphela. Yathula into yasezulwini yangibuka yathula yangibuka. Yathi mntanami Inkosi kubusise kodwa ngisazokhuluma nabazali bakho. Ngathatha isibusiso ngabonga enkosini ngasukuma. Ngase ngiyaphaphama. Kwasa kwa umsombuluko abantwana basezulwini kwase kungena ucingo lapho engangifake khona ama-CV ami bangifonela ngomsombuluko. Ngalelo langa yilanga uNkulunkulu ngicabanga ukuthi wezoba sendleleni esuka ekwandeni eza eGoli ayibonge Nkosi. Bangifonela bathi sifuna ufike ngoLwesihlanu. Nangampela savumelana ukuthi ngizofika ngoLwesihlanu. Yafika inkosi yamaNazaretha ekuthuthukeni. Wafika ubaba wahlala sathi siyezwa ngoLwesithathu kwathi ubaba usesentini. Sababazi ukuthi awumnikazi wesonto ukhona le eduzane kanti kuzofika inkosana yaKaMlangeni
yathi ifika kimi kwathi ubaba usela eduze ejulisi yathi inkosana yamlangeni wangcobo uyezwa ukuthi ubaba usela eduze ngathi ngizwile wathi ashiye konke lithi sithi sokwenza sambe siyejulisi njengamanje le nkosana engikhuluma ngayo abantwana basezulwini ababekhona bayibone engafakile ngisho uNazaretha ngoba sasezizwile ukuthi udumo oluduma kakhulu selukhona eGoli ayibonga inkosi sathi masihamba sefika lapha ejulisi ngasesipasa thatha lwamgwaqo wesokudla sashona ezantsi sihamba ngempela ngentanta leyo kwaqhamuka umsinisi walapha ekhaya uMadlovu ehamba nezinye insizwa bebathatha emotweni ngezwe engimemeza wathi ngobo ngathi ngiyabheka hawu nayi imoto bathi ngenani phakathi bephethe ithuluzi behamba bebathatha saba bahlanu emotweni masifika lapha uyasho umgidi akekho ovunula injobo yayizovunulwa yibo bobabili laba balwe lapha emotweni sathatha ithuluzi sabashayela ithuluzi ababekhona basibona ibonga inkosi sathi mase sibishaya ithuluzi batwana basezulwini sethi phambi komnikazi uShembe uNkulunkulu futhi akabhekeki ngathi uma ngishaya isigubhu umnikazi ebheke phansi eluke edlalisa imine kwathi la ngithi ngiphakamisa khona amehlo ngiyambuka ubaba kwaqondana amehlo ngakhala inyembezi ubaba umshumayela umkhabela ngoba wehleli ngaphambili ebheke ngakithi wangibona esinye isandla sengisibeke emehlweni sengishula na ukushaya isigubhu ngoba lento engiyibonayo ayibukeki uthi kimi uShembe ngelinye ilanga ebusuku ngilele mfana kaNgcobo ngithunywe imindeni yakho bathi ngikutshela ukuthi yeke ukudla inyama yenkukhu hayi ngivuke nalesi sibonakaliso hayi ngisizibe ngiqhubeke ngidle aphinde futhi zidlule insuku waphinde abuye kimi athi ngithe imindeni yakhe ithe yeke ukudla inyama yenkukhu bazokunika kanjani into oyifunayo usadla inyama yenkukhu babesho kimi ke kodwa babengasho babesho kimi hayi ngiqhubeke nokudla inyama yenkukhu wathi mase kufika okwesithathu uyabona uShembe sabafana besonto sesinako ukumbuka uma enza izinto zakhe nokugqoka kwakhe sesiyakwazi sikubheka ukuthi lokhu uShembeke emegqoke kanje bombaso kusuke engadali ngalelo langa wefake lezi icathulo zakhe engazuthi zibrown ezicwabezelayo noma thi uyanikelisa amefake lezo icathulo bombheka usuke engadali namuntu kwafika ngalelo langa enolaka nami engangingalwazi uthi nafana kaningi indaba ube nenkani ngoba bayasha abantu bakini bazokunika kanjani into oyifunayo usadla inyama yenkukhu ngavuka lapho phakathi nobusuku batwala basezulwini ngayikhipha ngisho efridge ngihamba ngayifaka emgqomeni kaDoti uma sekwenzeka lokho kwenzeka izolo kuyavuka kimi ukuthi uShembe uma ethi usazokhuluma nemindeni yami usefezekisa lesi yasibonakaliso ngiyakhumbula ngelinye ilanga lapho kwakuzotshalwa khona inkosi uThingo lamakhosazana wonke umuntu wedidekile engazi ukuthi uma evuka uzovuka kuthiweni noma kuzovuka kwenzakaleni ngiyazibona ngisestation sesitimela sangakithi eWinklespeth siqhamuke isitimela size sisoma ewindini mase kuvela uphuma la ngasikothe nabalothayo liyabahangula uthi mfana kaNgcobo umeleni la ngithi inkosi yamakhosi ngizogibela isitimela uthi gibela ngigibele ngingene ngaphakathi mangithi ngiyaqalaza ngemumva ukhona amaNazaretha ngagibele ekhoshini lesithathu mawusuka ekhandweni uthi uyafuna yini ukubona ukuthi lesi sitimela
seshayelwa ubani udriver walesi sitimela. Ngikhumbula kahle kwakungolwesine inkosi uThingo yayizotshalwa ngesonto. Uthi wafuna yini ukubona ukuthi lesi sitimela sesidriver ubani? Ngithi inkosi yamakhosi ngiyathanda ukubona. Uthi ngilandele. Ngamlandela sisuka kuleli khothe engene kulo sangena kwelinye saze sayophumela ekhanda. Uma sifika lapha ekhandeni ngifika kukhona amanye amakhosi kodwa inkosi uThingo yayingekho. Udriver lesi sitimela yilo unyazi lwezulu lolo esiphambi kwala ayibonga inkosi. Ngike ngithi-ke ngaba nenhlanhla yokuthi kwathi noma sezenzeka izinto ngomhla ka-3 kodwa uNkulunkulu wesengikhombisile ukuthi ukuphi lapho ngihlale khona. Ngiyayibonga leyo nhlanhla enjengaleyo bantwana basezulwini ayandele umuntu ngoba abanye njengamanje basadunguza abazi nokuthi kumele ukuthi benzeni, kumele balandele bani, kodwa mina eyami inhlanhla ngayibona abantwana basezulwini ukuthi ngiphelele unyazini lwezulu. Ayibonga inkosi. Ngicela ukwehlela ngezansi bantwana basezulwini sibonge ithuba kobaba. Inkosi ibusise ningizwile. Yeah.